Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka Mbanjwa uKhathini uMagutshwa. Umshana wakwaNgcobo Fuze omashiya mahle sengathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo kaThumbula Tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjo. Kuhlala kuyintokozo enkulu umbukelo wempunga yesintu ukuthi ngifike la kule channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV la sifundisana khona isintu sikhumbuzisane indlela yesintu ehamba okhokho bethu. Namuhla ke bafowethu ngeimpunga yesintu ngifisa ukuzokhuluma ngento ebucayi kakhulu esibalimazile abantu abaningi yayinqunda inhlanhla yabo. Abantu abaningi bayangifonela bafowethu bayabuza ngalento engizokhuluma ngayo. Ngiyazi ukuthi kwesinye isikhathi uma ukhuluma ngento abantu abayithandayo ubanyama nambana ngoba usuku ukhuluma ngento ethandwa abantu. Angiphathi kona uma kuukuthi leyo nto okhuluma ngayo abayithandayo abantu uzoyiphikisa. Laba futhi ngifisa ukukhuluma nomuntu oshaya indlwabo othola ukuthi ekuyishayeni kwaye hayi ngoba kuyingozi emehlelayo kodwa yinto esimngene egazini. Omunye uthola ukuthi akasakwazi ukulala engazange azayishaya. Omunye uthola njalo megeza uqala ngayo isimngene egazini. Ngizokhuluma nalowo muntu oshaya indlwabu esimngene egazini. Ngifuna ukukutshela ukuthi uma kuukuthi indlwabu uyayishaya isimngene egazini kufanele usukume ufune usizo. Ngoba inkinga onayo inkulu kakhulu, wena uzoyithatha kancane lenkinga onayo kanti inkulu kakhulu. Uma uzoshaya indlwabu kanye uma ushaya indlwabu isikungenile egazini ungasakwazi ukulala ngaphandle kwayo usuyikhumbula, kufanele wazi ukuthi usuke wena ungashaya indlwabu kodwa usukulala nalomuntu oseganiswe nawe. Kufanele wazi ukuthi ngenkathi uyishaya usukulala nesilwane esithile okanye umoya othile. Kuyahluka ukuthi yini levusiwe yazoshadiswa nawe. Manje ngenkathi uqala wena uma uzogeza uyihalela lento iyona ekhulumayo kuwena ngokwemizwa, ikhulume ngokomcabango ukuthi ngifuna ukulala nawe manje bese wena uyishaya indlwabu. Kanti lesilwane sesembatha nawe. Ngenkathi ke lesilwane siqala sembatha nawe kukhona into esiyincelayo kuwena, lo ketshezi oluphuma kuwena siyalincela. Awazi ukuthi lokho kunobungozi buni. Ingakho kufanele ukuthi usukume kuze ukwazi ukuthola usizo usizakala. Uma nje indlwabu isingene egazini kufanele wazi ukuthi khona umoya othile oshadiswe nawo. Kungaba umoya wesilwane, kungaba umoya wesipoke esithile esizocekela phansi impilo yakho. Ngoba ngisho umuntu wesifazane noma wesilisa mongo wesifazane okwenzeka wena usuthi uhlangana naye senishadile bese uvela ungamuzwa kanti wena usujwayela isandla, hayi ngoba ujwayela isandla kodwa usujwayele lesilwane lesi ekuyisona esembatha nawe. Kubalekile ke bafowethu nodadewethu ukuthi lento siyisukumele. Angifuni namuhla ukuthi mangiyichaza ngichaze ngokuthi uma uyenza lento iyicala kubantu abadala, vele iyicala ngeke ungakwazi lokho. Angifuni ukuyichaza ngokuthi usukumosha imbewu yabantu bakini. Kodwa kubalekile ukuthi lento siyijulele bafowethu. Yazi kusukela namhlanje ukuthi uma ungenwe indlwabu egazini isilwane leso okanye isipoke esithile osushadiswe naso, unonkosikazi wena ongamazi, unendoda wena ongayazi oshadiswe nayo elala nawe njalo ngenkathi uyenza lento. Okwazi nje ukuthi akuwena lo yenzayo. Lolo thando futhi onalo kufanele wazi ukuthi akulona uthando lisuka kuwena kodwa uthando lisuka kulomoya okuwena owembathiswe wona ngenhloso okuzocekela phansi impilo yakho. Ngeke izinto zakho zihambe kahle ziqonde ngoba lento iyabangcolisa abantu abadala bakuwena, iyayinciphisa inhlanhla. Omunye ke kuyenzeka uma mhlambe lo moya ofakwe kuyena uyithanda lento ukuthi yena aqhubeke nayo, athi angayenza bese izinto zakhe zivele ziyakhanya kakhulu kunaqala. Acabanga ukuthi mhlambe ithongo liyahambisana naye kanti hayi ngoba lihambisana naye kuphela lo moya wakhiwe ngalendlela yokuthi uma ukwenza nomngcola noma bangagxeka kanjani abagxekayo bethi bayakubonisa kodwa wona uzokwazi ukuthi ukuvulela inhlanhla. Uyayizwa ke ngoko?
yaba futhi kubalekile ukuthi uma umuntu kushaya indlwabo isingene egazini sukuma bafowethu ufuna usizo bakhona belaphi bendabuko sike sifike nabo la bakuhlolele kahle uhambe nawe nakwabanye abelaphi bendabuko okholelwa kubona bakubhekele ukuthi ngempela lo thando lingako linalo lokushaya indlwabo ngabe ngempela uthando lwakho noma sekuyile nkinga esikhuluma ngako ukuthi wena usushadisiwe nomoya othile bese uyasukuma ulungise inkinga obhekene nayo ulahle lowo moya ngoba uyothi usufuna ukuganwa insizwa yakithi ufike manje unkosikazi angajabuli wena usujwayela isandla uya-adjusta lesilwane sakho sikwenzisa yonke imikhuba lento bafowethu ayifuneki lento iyicala ngisho ethongweni lento iwukungcola iyayinciphisa inhlanhla abantu abaningi inhlanhla yabo abayiboni ngenxa yokuthi benza lento kanti abayenzi nezandla zabo kodwa bayenza nezilwane abashadiswe nazo bese zibashiyela ukungcola hayi angawageqa amagula ngoba ngemuva zikhona incwadi zethu esizilobile indlela yesintu eyesine amavahla abahlosile eyesibili sithini isintu eyokuqala uyokhuluza ukhokhobe eyesithathu zizonke njengamanje ikhombo usangazicoshela yona ngo-1200 rand makuphela lenyanga ziyenyuka abafowethu zibuyela kwintengo yazo ikhombo mhlambe ngesaba nayo usuyothenga nje 750 550 350 njengoba kuhlezi kwenzeka kodwa amakhombo suke siwenzela labo bantu othola ukuthi mhlambe abafinyeleli asibonge kakhulu ke mbukelo wempunga yesintu ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshe ngiyacela ukuthi uthathe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke njalo subscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga